Sanibonani ekhaya lamaphupho. Amaphupho asho isichitho isinyama noma uma ushawe ngesichitho kusho ukuthi kukhona osuke ekugadla engakufiseli okuhle ngoba phela isichitho siyisinyama noma nje ngithi sihambelana naso. Uma ube nenhlanhla ke namathongo akini ekubhekile uyakwazi ukuphupha okukuvezelayo ukuthi kukhona umuntu okuhambela sinyelela ongafuni ukubona uphumelela. Kanti-ke ukuphupha iphupho eliqondene naso isichitho akusiyo inhlanhla kuphela ngoba phela isichitho leso kuyenzeka sithunyelwe ngalo iphupho njengoba nedliso lithunyelwa nje ngephupho. Lana-ke siloba amaphupho ahlukene kodwa-ke incazelo yawo iyafana, onke achaza khona ukuthi kukhona umuntu okuthumelela ngaso isichitho, ukuphupha usesikhathini isichitho leso, ukuphupha incanga noma inja ikhuluma isichitho, ukuhamba nqunu, ishwa, ukuphupha indlu yangasese lokho kusho isichitho esibi, ukudla izinalithi noma uziphalaza, lokho kusho ukuthi kukhona umuntu onigadlayo kini ngomuthi, ukuphupha izimpethu uzibona noma ziphuma ngomlomo, leli phupho lisho isichitho esinzima okumele. Lo muntu osuke eliphuphile, alisukumele ngampela, ungathola futhi olunye ulwazi kule ncazelo yamaphupho ngokuphonswa. Uma umusha kule channel bengicela ushaye subscribe, ungi-inbox ku-TikTok ucele inamba ozosibuza kuyona njalo ekuseni uma uzoba nephupho elikuhluphayo.